Sanibona bafethu, ubhungane lokuthi umkhulu Mafuza Fulele njengeflemvula. Sikuyona ke bafethu. Network enithandayo. Iyona le Durban Network. Before sikhulume siyacela bafethu niqale nisilandele kuwonke ama social media. Sikhona kwa TikTok Durban Network, sikhona Facebook Durban Network, sikhona kuwonke ama social media, sikhona ku YouTube. Bafethu, namhlanje manazi ukuthi kuyi final between iGallants kunye nePirates. Ningi into enizozibheka kule game yanamhlanje between iPirates neGallants. Nikhumbuleke soqala lapho iGallants. Coach weGallants, ucoach na 28 years, uqale ebholeni ucoach ena 25 years. He was one of the youngest coaches ngesikhathi debate with coaching. Usuka phela coach usuka eCote d'Ivoire, which is Ivory Coast. Ushiya Ivory Coast ewinile league, which means lo muntu une experience. Uke wacoacha naseFrance because inzalwane yaseFrance. So lo muntu unayo experience yonke. Nalo wePirates futhi nayo uke wacoach eFrance. Phinde futhi okunye okucommon between these two. Lo wePirates usuka iGallants. Uyena oyikhandile iGallants. iPirates imbone uyiGallants. Lo weGallants usuka eIvory Coast. Njengamanje bazohlangana wabeni kwifinal. Yini esingayilinda namhlanje? So lindele igame etough kakhulu. Igame ezoba nepace enkulu kakhulu. Khumbule iPirates inabadlali, iPirates inequality. iPirates idlala ngespeed esikhulu which is high intensity. Wonke umdlalo ufuna ukudlala kwiPirates because there is kwiPirates kukhona healthy competition. Khona uMaswanganye, yakhumbula uTito Maswanganye kade engadlali esebenchini. Sebuyile ke manje nembona into Africa yenza because healthy competition iyamkhanda umdlali. Imenza ukuthi avuke emqondweni. Bakhona uRel niyakhumbula ukuthi kade elimele ubuyile manje niyibona impact yakhe ubuyile seyadlala naye so kuningi esingakulindela kule game yanamhlanje ekunye ngakumenshina kwiPirates iPirates niyazi nje iPirates niyazi istyle sayo it's 4-3-2 but i4-3 formation yakhona but le 4-3-2 yakhona niyakhumbula ukuthi uMbokazi noSiyema bagcina sebesala bodwa which means uHoto nomdlalo odlala 2 bagcina sebemuvela phambili khona ukuze kuzoba khona ama crosses khona ukuze bazokwazi ucontrol igame khona ukuze bazoba ne quick transition khona ukuze bazothola ama second balls but then eMarumo Gallants engayiwina kanjani le game engayiwina ngokuthi ngesikhathi iPirates ikwenza konke lokho ibavimba ibhola ngesikhathi iPirates ikwenza konke lokho ingabavumeli ukuthi ba-attack ngesikhathi iPirates izama ukwenza konke lokho ihlezi pressure because i-pressing game yenza ukuthi elinye iqembu libe frustrated ifinally uzozibuza umbuzo ukuthi mhlambe le game ingaphela kanjani mina sami prediction ngithi iPirates izoyiwina le game ngo 4-3 ngikushiso yini lokho iwina iPirates ifinal ngama goal amaningi bazokuphinda lokho sithi shiq ubhungane eDurban Network seyivala lento